anti uyazi ukuthi mawuthola imali uba nabantu abaningi ebazokusondela nithi uba nabantu abaningi ebazosondeza la kuwe. So ngayithola imali leya kababami ke nakhona ithe mayiphela yaphela ngayenzanga next ngenxa yokuthi ithola ukuthi kwesinye isikhathi abanye abazalwane bebeza bafika baboleke, abanye abazalwane ke bayongidroyisa emabhenki ke, abanye ke bangiroba ke. So ithe maseyiphelile leyo mali leyo ke bahambela kude nami. Thola ukuthi ngaleso sikhathi angisakhoni nokubhadala irent la ngihlala khona. Ngazithola sengihamba sengihlala even nasestradeni ngaleso sikhathi. Ngazithola vele sengasayina seprison ukuyoshumayela. Ngazithola singasayina ukuyoshumayela eprison. So kunomunye umama olapha eprison bathi uMamzulu. Loyo mama loyo wangilandelela ukuthi ngibuye eprison ngizoshumayela. So bese ithe mase yangilandelela ke ngaya eprison ke ngiyoshumayela. Nakhona mase ngibuyele eprison bese ngumuntu ongasagezi, so umuntu ongcolile uyayibona. So wangithethisa for ukuthi uyayibona ngiza eprison angigezanga ngingcolile uyayibona. So ithe ekuhambeni kwesikhathi ke ngazithola manje sengiyapick up ke empilweni yami ke sengiyazicoca ke. Ithe manje sengizicoca ke sengizibuyisela kuNkulunkulu ngachubeka ngashumayela khona eprison. Ithe mangichubeka ngishumayela eprison ngazithola ke nami ke Mr Dlamini sengenza amaphutha engingawayenza benginalento le bengiku wife hunting kahle ithi inkulumo nje iqiniso. End up sengijola and ngapha ngiyashumayela eprison ngaleso sikhathi. Ithi mangilibele end up ngijola ngalibele ngihethewa amantombazana. Ithi malibele abangihetha amantombazana ngagcina manje sengenza izinto eziphuma eceleni. Sengiyahamba ngiyothenga ama prostitute sengihamba ngilala namantombazana lokhu ngisindisiwe.